Siyakwamukela kwivideo yethu yeHub yesihlanu emayelana nomthelela wesikhathi eside wokuvuselela kwangaphambili kokuqala. Lapho sihlola khona imiphumela ejulile yokuhlinzeka ngolwazi olucebisayo ezinganeni phakathi neminyaka yazo yokukhula kusukela ekuzalweni kuya eminyakeni eyisithupha. Ake sombule ukubaluleka kokukhuthazwa kusenesikhathi nokuthi kuzilolonga kanjani izingane ngokugxila okukhethekile endimeni yokwabelana ngezincwadi nokuba umzali kulolu hambo. Ngakho ke, sisho ukuthini ngokuvuselela kusenesikhathi? Ukushukunyiswa kusenesikhathi kusho isethi yezenzo nokuzivocavoca okuhloswe ukuzisa ukuthuthukisa amakhono engane. Kungakhathaliseki ukuthi izicubo zayo ezincane, ubuchopho obukhula ngokushesha, noma ukuthi zihlobene kanjani nabanye abantu. Imisebenzi elula enjengokudlala, ukufunda, nokucula nezingane kuyizici ezibalulekile zokukhuthazwa kwezingane zisencane. Ucwaningo luye labonisa ukuthi okuhlanganwe nakho izingane lapho zisencane kunemiphumela ehlala njalo ekukhuleni nasenhlalakahleni yazo. Ukukhuthazwa kusenesikhathi ngemisebenzi ehlanganisa izinzwa zabo, ilukuluku nobuhlakani, kubeka isiseko sokufunda nempumelelo yempilo yonke. Kodwa kungani ukukhuthazwa kokuqala kubaluleke kangaka? Isayensi isitshela ukuthi ukukhuthazwa kwezingane kusenesikhathi kunomthelela omkhulu ekukhuleni kwelwimi lwezingane nezinombolo. Imiphumela ithatha impilo yonke, ithinta ikhono labantu lokuthola umsebenzi. Uma ungazihlinzeki izingane ngokukhuthazwa kwezinzwa okwanele, kuzibeka engcupheni enkulu yokulibaziseka kokuthuthuka nokuqonda. Enye indlela ebaluleke kangaka yezinzwa eyokuthinta, ukugona nokubamba ingane yakho, ukusiza ingane encane ukuthi ikhule, futhi ikhule ngendlela enempilo. Ukukhuthazwa kusenesikhathi ngemisebenzi efanele iminyaka yobudala njengokwabelana ngencwadi, kusiza ukukhula kwengqondo ezinganeni ezincane. Lokho kusho ukuthi kusiza ukucabanga kwazo, kanye nekhono lokukhumbula. Okuhlangene nakho nezincwadi ezishukumisayo, zifaka isandla ekuthuthukisweni kwemizila yamazwi nobuchopho, nokuthuthuka okunempilo kobuchopho. Konke lokhu kuxhumana kanjani ekwabeleni ngezincwadi nokuba umzali? Ukwabelana ngezincwadi yindlela enhle yokuvuselela ingqondo nemicabango yengane. Ngezithombe ezimabalabala, izindaba ezijabulisayo, nezingxoxo ezixoxisanayo, abazali banganikeza izingane zabo okuhlanganwe nakho okuzisiza zithuthukise amakhono azo olimi, zicabange ngokuhlolisisayo, futhi zibe nobuhlakani. Kodwa ke, izinzuzo zokuvuselela kusenesikhathi zifinyelela kude kakhulu kwasebuntwaneni. Ucwaningo luye labonisa ukuthi izingane ezithola uhlobo olufanele lokukhuthazwa eminyakeni yazo yokuqala zingase zisebenze kangcono esikoleni, zibe nokuzithemba okuphakeme, futhi zithuthukise amakhono aqinile okuxhumana nabantu nawemizwelo kamuva ekuphileni. Ngaphezu kwalokho, ukukhuthazwa kusenesikhathi kulungiselela izingane ezincane ukufunda impilo yonke kanye nempumelelo ezimpilweni zazo. Izingane ezichayeka kokuhlanganwe nakho okuhlangahlangene namathuba phakathi neminyaka yazo yokuqala zihlomela kangcono ukuzivumelanisa nezinselela ezintsha, zicabange ngokujulile futhi zilandele imigomo yazo ngokuzethemba. ENingizimu Afrika, lapho amazinga aphansi okufunda nokubhala ekhathaza, ukutshala ekukhuthazeni kusenesikhathi ngokusebenzisa imisebenzi efana nokwabelana ngezincwadi kubaluleke kakhulu. Ngokunikeza izingane ithuba lokuthola izincwadi nokukhuthaza uthando lokwabelana ngezincwadi kusukela zisencane, abazali bangasiza ukubeka isiseko sokunqamula umjikelezo wamazinga aphansi okufunda nokubhala, futhi banikeze izingane zabo amandla okuphumelela esikoleni nangale kwalokho. Sengiphetha. Ukutshala ekukhuthazeni kusenesikhathi ngokusebenzisa imisebenzi efana nokwabelana ngezincwadi kanye nezinqubo zokukhulisa umzali ngesinye sezipho esihle kakhulu ongasinikeza ingane yakho. Ngokuhlinzeka ngolwazi olucebisayo nokukhuthaza indawo esekeleyo, awugcini nje ngokulolonga ikusasa labo, kodwa udala izinkumbulo ezihleli njalo nokuxhumana okunenjongo endleleni.